Ashabalala amaphupho amahle. Yawuchitha umuthi inkonyane. Yazi ngake ngizibuza ukuthi ngabe yiyo yini lempilo engangidalela yona. Kulamaphupho amangaka enganginawo ngabe kwakungawani uma impilo sengizoyibona ngalendlela. Uma sengiphenduka ibhubesi nje noma mhlambe kazelusile ngalendlela. Kodwa ke kube kufike lento yokuthi konke engangikuthanda kwashabalala ngenxa yokuthanda isikole nokuzimisela. Lento yokuhlukumezeka esikoleni iyona eyangiphendula lo hlobo engiyolona namhlanje. Nokuyaye ukuthi mangicabanga ngifisa ukuhlangana nalabo ababengihlupha empilweni ukuze ngibafundise isifundo. Kuhambe kwahamba kwafanele manje sisuka ngaphansi kwamabhlokhe sithola indawo yokuhlala. Nalapho sayithola khona kule ndawo okugcina khona izintandane ePhoyinti.